Ngiyanibingelela funa namhlanje engosini yethu yomsamo institute lapho sixoxa khona nani ngezinto ezahlukahlukene lapho nginicebisa khona ukuthi kwenzakalani ngoba inhloso enkulu ukuthi sibe nolwazi lwethu lwesintu. Uma sinolwazi kulula ukuthi senze izinto zethu zibe lula. Mhlawumbe ngiqale la. Ngizocela ukuthi nonke enibuka lama podcast enibona ama YouTube ni subscribe kuMsamo Institute. Kanti inombolo zethu ayingiqale ngazo zilula 010 007 5294 noma /5 bese ba 031 003 2953. Inamba yethu ebithi 0335691317 isifila iseko. Nansi ke entsha manje singayishayela 033 569 4002 inamba entsha leyo. Namhlanje ngubhedla indaba ngifuna ukukhuluma ngemicimbi yesintu, rituals. Uyabona ingane yentombazane mayizalwa ithi mayikhula kube nomcimbi wayo, ritual. Uyabona umfana mezalwa naye futhi uba nomcimbi wakhe. Isemqoka lento engizoyisho ngoba namhlanje sithola amaphara, namhlanje sithola izingane zamantombazane zingayithola imisebenzi zizalela emakhaya ngenxa ongenzo kwalama rituals. Ingane yentombazane yenzelwa imbeleko njengomfana naye bese yenzelwa umhlonyane. Umhlonyane ilapho kuphuma igazi lokuqala which is menstruation entombazaneni. Kingene kumemulo. Umemulo is just luxury. Usiko kunokuthi kube isiko. Umemulo uhamba kanje. Okokuqala intombazane ifika iziphathe kahle, iyothi isuka lapho ibona uyisa kanakile bese iyolandoza kwabo bese bengena esibayeni sikayisi intathakusa bacula amaculo avuka ubaba isho indodakazi baba ngiziphathe kahle ngicela unguyisele lenkabi. Okwesibili ndlela umemulo oza ngayo nangu ukhabazela uyazisuthela akancengi kumuntu. Nasi siba siyaphuphuma inkomo abamba inkabi yakhe athi mntanami ngiyabonga ngalokho. Bese bakhona lokho kubucayike kwesithathu la umemulo ufunwa yidlozi khona kumbe ithongo. Sicela uyikhulise lengane. Bese siza kumfana. Umfana kwakhe kwehlukile ngoba umfana oqala wenzelwa imbeleko. Bese lapha ekukhulisweni kuya ngokuthi ithongo lifuna ini kuyena. Mhlambe lifuna kukhuliswe noma ngakhuliswe. Khona lapho bese ngichoma inkulumo yokubonga. Kunezingane eziza ngesimo sokucelwa. Anitholi ingane nobaba nomama. Seniyasuka nenyangeni iyanilungisela, niyayithola ingane kumbe niyaphahla, niyayithola ingane. Leyo ngane izoba inkinga. Ngoba leyo ngane iceliwe. Yile ngane bezokuthiwa ingane emiselelwe. Kada ke leyo ngane inkinga. Musu ukujajilisa ukuthi bese ngasabathola abantwana, hawu Nkosi yami izanele ke sakubaba Mkhize, samthola umntwana. Isimiselele lo ngane. Leyo ngane isiyodinga ukuthi mayikhula yenzelwe imbeleko. Makuyintombazana nomhlonyane yenzelwe umemulo besibonga. Uma kuumfana yenzelwe ini imbeleko bese yenzelwa ini ukubongwa. Kumbe uzibonge zonke ingane zakho ngokuya nethongo lakho ukuthi lifuna. Ngidluleke emcimbini yengane. Bese ngiza kwimicimbi esithe xaxa. Kukhona lokho ke sokuthiwa ke manje kuyagcacwa. Bakwethu umgcaco uyinkinga. Nangu umgcaco. Emgcacweni uma intombazane isikhehlile. Ibi siphuma inqina ke manje ihambe icimela, angiphinde icimela emindenini indawo ngendawo emndenini. Iqokelela. Izobuya nomcimelo. Yila uyiseke esezokwenza umncamo. Umncamo kwabasuthayo inkomo. Kwabantu nje imbuzi. Yila ke manje ke mase kuphuma udwendwe.
luphuma udwendwe ibhokisi lihamba qala lithwelwe umkamkhongi lo sithi kissed ahambe phambili sekuyoba leli bhokisi elilandelwa inkomo okuthiwa udondolo ikhishwa ubaba wentombazane ngoba ngeke phela umuntu ufike umkhiphe uphinde ungamfaki ubaba usezoyidonsa ngendlangalo ingane yakhe sesibayeni esithi nabo khabazela kogcwabo kosibiside nangu umntwana sengimkhipha manje sehamba usiya kaDlamini ubaba mesuthu umkhipha ngenkomo mawubona umkhipha ngembuzi leyo nkomo noma imbuzi kuthiwa umncamo udondolo selihambile sekuzothi ke manje ke malanga selishonile usiyaphuma kumakoti uselandela kwakunomdlalo ke lesikhule ukhona kuthiwa mawubamba umakoti uthola imali umakoti wengangeni emini kabha emzini wengene ebusuku ngo 9 10 11 12 angeneke mase ngenile ngoba yini na akufanele abonwe abantu engena so yothi mase ngenileke sekuyasinwa ke intatha kuse kuyaqhudelwana sekuzophunywa ke ekseni ungizwe kahle sekuhlangabezwa lenkomo okuthiwa udondolo ngenkomo okuthiwa isibhoma noma ubhoma ibhoma yile nkomo kadade mayizilalela inkomo kadade mayizivukele kulwa abasemzini nomthimba yile nkomo kumalokazana ayiqhumbusa eswini sengingenile ekhaya yile nkomo ke inyongo yayo ayigqokayo umalokazana esegida aba igcawini naleyo dondolo yile nkomo kokuphambana kuyona inhlangothi neyo dondolo ngoba phela umakoti bephelezela umthimba uyasutha nje umnumzane bese kwenza inkomo okuthiwa inhlabisa umthimba asigoqeke manje umncamo owenza ubaba wentombazane eyikhiphe esibayeni udondolo likhishwa ubaba wentombazane selihamba luyaphambili eyoyifaka lolu dondolo lihlatshelwa esibayeni sasemzini la igane yakho ukuthi ihlatshelwa ngaphandle ila bese uhlangothi libuyele emuva ila phambana khona inhlangothi bese ke ibhoma ilona ke leli eliselifaka umakoti la ekhaya hayi inhlabisa umthimba ukudla nje ukungeniswa ngembuzi bantu benkosi khohlwana kukho hayi ngangenza ukwenziwa imbuzi ayikho liyonto sidluleke kulomcimbi sesibakhulisile abantu bashada baganana sebakhumuza manje nangu umfana wakho usakhumuza umuzi mase wakhile umfana uyise sokufanele amfakele abantu abadala angiphinde uyise sokufanele amfakele abantu abadala uma engasekho uyise emncane noma uyise emkhulu uma bengasekho umfowabo omdala uma engasekho songathiwa ke akube umama womfana kanje nangu umuzi nawo sekufaka abantu abadala kufuneka imbuzi ezintathu kunembuzi iphela esiya ekhaya elikhulu ubaba abika cha nangu umfana nina ebowani bani baba osengakhela umuzi ukhumbule umuzi kababu wakho akuwona kababu wakho okamkhulu lo wakhaya wena okababu wakho usethi baba wakho ke nina ke bosibani bananku umuzi eningakhele umfana angakhele wona wozani usho uyathemelezela ngembuzi emsamo wozani ngiyonibonisa lo muzi good seyanqunywa ke imbuzi sekuthathwa kuhlangothi noma ke umkhono ngakwesokubuhla sekuhanjwa nawo songesikhumba sekiwa emzini wakho phela mfana lapho ubaba wakho futhi usefika uyaphahla ukuthi ayike nabo sibantu ngenani la ke usethathe esilisa imbuzi athi ke namakhehla ngenani izinze nina zalikwazi ngesifazane ngenani izinze seziyahlatshwa imbuzi kuphelile angiphinde inyanga esangenisa abantu abadala inyanga elambile akaze nje abantu abadala ubangeniselwe inyanga benziwa yilunga lomndeni angiqale la futhi akukaza abantu abadala kuthiwa babizwa emoyeni sobamemeza emoyeni kumbe kuthiwa sobabizwa balanda olwandle ayikho leyo nto abantu benkosi ngikhule mina ngesinto emakhaya ngibuka mina
kuthiwa usibani bani umfana wakasibani usakhile lapha. Mhlawumbe uzombuza umbuzo ukuthi imuphi umfana ophuma ekhaya. Wona madoda namathathu inkosana, ophakathi, umagcini. Umuntu osala ekhaya ongaphumi umagcini. Iyaphuma inkosana, aphuma olandela kodwa umagcini uyena, njengokuthi umagcini enogcina la ekhaya, uyokhwela la ekhaya, uyohlala la ekhaya, akaphumi ekhaya umagcini. Indlalifa ayihambe kodwa umagcino akaphumi. Ngakho ngifuna ukugcizelela le yokuthi musani ukufakelwa inyanga ogobela idlozi. Angikwazi mina ngumkhize ukuyothothi ithethe idlozi lakini. Uza umuntu ethi hayi ngangifakelwa umthandazi. Hawu. Wesifazane nokwenza. Uza umuntu ethi hayi ngenze ngebandla lami. Kahleni bo. Lingena phi ibandla entweni zomndeni. Ngisese lapha ake ngiqwashise lento. Musani bantu benkosi ukutshelwa ogobela uthi yenzani kwakho. Uzugobela ethi alikho idlozi lapha fanele ngizolifaka. Cha bo ayikho leyo nto. Uzugobela futhi ekutshela ukuthi hayi fanele ngizophatha umcimbi lapha ekhaya. Ayikho leyo nto. Uyaphuzela uyapha ekhaya. Uzwe ugobela ethi hayi kufanele ngize lapha ekhaya uyapi. Lento ngifake kubetheleni. Ukubethela abantu benkosi kwakwenziwa ama specialist. Mina ngaka nje ngikhule kithi kungabethelwa kodwa kunenduku abafana. Maliduma izilukhishwa abafana bajijele lapha ukuze bavimbe izulu. Lento esingena namhlanje kuthiwa kubethela umuzi kwenziwani inini iyangixaka mina. Ngoba umuzi umufaka abantu abadala wanethongo umuzi kuphelele. Nansi ke futhi la ngifuna ukujika khona. Bafowethu nodadewethu bantu abami emancane. Musani ngoba umkhwenyana uyalobola anikashadi senyokipita. That's where problem starts. Kongeke ukipita emandulo. Uma kuthi ungilalela ukipitile nje manje crash it. Namhlanje uthola ukuthi nangu wesimame, nangu wesifazane, nangu wesimame, nangu wesilisa. Sibalobolana bese bezalisana ingane, seyiyathathwa le ngane ibizwa ngobaba. That's wrong. Okwesibili sebeyohlala bobabili. That's wrong. Umkipito loyo, umlobola unkosikazi uzuqede. Angene ngodwendwe, ahlonishwa amathongo, ambathise ukuze izinto zenu zingami nezabantwana. Khona abantu bafike emlambunye esigodlweni. Umama yakhala, ubaba yakhala. Kufanele nikhale is the clash of the ancestors. Ibona abanivalayo bathi nenza yini le nenza nikipitile. Ngakho sigade lokho. Ngakho ke ukufakwa kwabantu abadala abantu benkosi ukwenzelwa babu wakho ubamncane noma umuntu wakini hayinyanga. Ngidlule lapho. Ukuphathwa komsebenzi kwenziwa ubani futhi abakini hayinyanga. Ngidlule futhi lapho bese ngithi ke inyanga ithi izobethela kulungile phela ayicacisele kahle izobethelela ini izobethelela ukuthini mayithi hayi senzela nje imimoya emibi nezilwane kahle kubethelwa ngoba ngempela uze umuntu ethi hayi ngiqinisa umuzi ingane unabanikazi nje unethongo ihlozi yibona bawugadile lo muzi. Isemqoka ke lemicimbi le esiyenza abantu benkosi. Kufana noma uzohlaba. Inyanga ithi hayi ungahlabi kwasho wacina. Musu ukutshela ugobela yenza okwakini. Imbuzi ngikhule mina siyihlaba la kithi. Ngokuhamba kwesikhathi kwadlalwa ngenxeba sesiyayinquma. Kodwa bese ngayilengi besilalisa phansi. Ngakho ke musu ukuvumela ugobela athi phanyeka imbuzi. Yenza okhule ngakho kini nofundiswe ngakho. Ngiyalithanda ibandla lamaNazaretha kwaShembe ngoba wonke amakhosi akhona bayibathi qala ngokwakini ukukulungisa bese ugcina ngesonto. Ngakho ke asingaphazanyiswa ogobela besitshela okungekhona. Ngeke ngathi umhlola ngizomnyethi kunenyanga eyathi hayi awukwazi ukubiza ngale kakhokho.
ufuna ukuzigcina kumkhulu yini naleyo uyabathemelezela labantu uthi wemvimbezeli kamjovo kaliphuzi kamaphengane kazungezwa kambangeni uqhubeka ushone phezulu thatha isithebo usinike kothile kodwa qhamuka ikhehle lo number 7 licela isithebo linike lokho kungifake kwenzeni kwemsebenzi mawenza umsebenzi mntaka baba iba specific asimhlawumbe uyabonga nje ngokubonga yethula baba wakho mengasekho ukuthi baba nasi isithebe ngicela ngithule kusona baba omkhulu yingakho phela mesaphila ubaba wakho ukwazi ukushisa impepho ngoba ubaba wakho ufuna athi nansi indodana nina bakithi ethi iyabonga lapho ekushiseni impepho bazobuza abanye ukuthi ubani ngempela ufuna ashise impepho umuntu ufuna ashisa impepho ubaba mengasekho umfobo kababa mengasekho undodana hayi umama akalibhadi umama emsamo khumbula kwakunesilili sabesifazane nabesilisa emakhaya akalibhadi umama emsamo umuntu wesifazane akalinga ashisa impepho nkosi yami umuntu wesifazane iqiniso lelo ngoba la ekhaya uthathwa ngokuthi uyingane ngakho ke izo zonke izinto eziphazamisayo lezi ekwenzeni into zethu zesintu namasiko ethu esintu okunye ke ngifuna ukuvala ngako nako ngifuna ukuvala ngokuthi siqikelele amaphupho nezibonakaliso wothi mawuzokwenza umsebenzi ubike umsebenzi uyabikwa kusesela isikhathi ngenkukhu kwenziwe ukhamba kuthiwa pre-lukhamba ukhamba olusatshela abadala before qale utshwala bomsebenzi ubike khona abadala bezosho ukuthi bafuna kwenziwe kanjani ngoba kunamakhehla nezalukwazi ezahamba sezigugile asimhlawumbe umsebenzi onufuna ukwenza ngomgqibelo wona lo manje inkinga kunesalukwazi sesihamba kancane kumbe ikhehla elizothatha 7 days ifike la batshele kusemasinya ubike umsebenzi zonke lebengizisho zitholakala kule ncwadi zitholakala kule lana yindaba ebengikhuluma ngazo okhosini lana idwala phakathi indaba eziphuma kwiphephandaba iso lezo nakuyona lekuyatholakala ngakho ke hamba ufunde kulezi incwadi uzoyithola lithi ke lami ke uma usithinta ufuna ukuze mlambo omunye 010 0075294 noma 5 0310032953 inamba yethu entsha 0335694002 usubscribe kumsamo institute uyabona ke ziningi ezenzeke esigodlweni emlambo omunye ngokulandelayo sizobe sinethulela abafundi base UKZN behamba ne vice chancellor the principal of the university no deputy vice chancellor waka humanities isigodlo sasemlambo omunye sona soqala ngqa emhlabeni hayi Africa ukuthi sisayini sivumelwano sokusebenzisana nenyuvesi ye UKZ nenyuvesi so lesi sigodlo ke isona esizoba i-external learning unit of research and learning njengoba usibona nje lesigodlo isona ke leso ngivalelise la